ngokuba impethu yabo ayikufa yeah nomlilo wabo ayokucima. uyazi ukuthi siyobabona beshe siyakuphuma makuthiwa siyakuphuma qonda khona indawo sobezi kuyona siyophuma ezulwini senze ithosi iye khona ngqo lapha abangakholwa besha khona futhi sobe siba recognize ubani nezihlobo zakho ekuyibona ithi impethu yabo ayikufa nelanga nomlilo wabo ayokucima lamazwi ukhumbulani uma ufunda lamazwi uwafunda kuIsaiah awukhumbuli into eyaphindwa uJesu efanayo ngoba uJesu ukhuluma into efanayo about hell wathi nokubalekela kanjani ukulahlwa kwasesogweni na lapho impethu yakhona ingafi nelangabi lakhona lingacimi uzothi uma usufika esogweni uyobe ungasabuthanda utshwala sekuyibona obuthandayo uzophuza ungasabuthandi ngoba bakhona buyashisa uyashiswa ngabo yonke into umuntu ayenza emhlabeni eyithanda izoqhubeka esogweni eseyenza minus enjoyment. Heaven is real, hell is real. There are many perverts of the last days who preaches and teaches distorted form of grace. Abafundisa abashumayela umusa kube ngathi uyilicense yokudla izono sewusindisiwe sewukholwa. There is no such thing. That's one of the tools that the devil has prepared ukwenza abantu abasinziwe baye esogweni iBhayibheli belitholile nebelazile. Khona imfundiso nje yomusa ethunyelelwe ukukhiqiza izono ezikholwayo. Ukuthi abantu babe comfortable ngokudla izono bengamakholwa.